Siyalibingelela kwindaba TV. Kunodaba olulaphana ku-Facebook olubhalwe ubani? Khuzani King Dlamlenze Mpongose. Udaba lufunda kanje luthi, namhlanje ngisacela ukukhuluma ngobaba uNala. Ngisacela ukubonga izwe lonke libuka amagalela nawo egameni lami. Ngafundiswa ukubonga uma umuntu enza okuhle kuwe. Le ndoda kuningi esikwenzile endimeni kaMaskandi. Miningi imicimbi ayixhasayo, kweminye athi angaveza, uyasiza nje kuphela. Lokhu ngikubalula ngoba isiZulu sithi amandla owomuntu awadliwa kwaZulu. Nyakenye ngenza iCanvas City, ubaba uNala wafona wathi, Khuzani wenza into engiyithandayo yokugqugquzela i-live performance, asikwazi ungakuseki. Wabuza wathi kushodani ngabale izindleko ezidlule ku-300,000. Wazikhokhela zonke. Kushone ubaba uNtshebe wezingane zoma. Sengathi umoya wakhe ungaqhubeka ulwela ukuthula. Sakhuluma naye sinomthobisi, wathi uzothwala zonke izinhlelo zomngcwabo or izindleko zomngcwabo ngaphandle kwesenti. Kuningi kungashona ilanga. Kusukela kushone indidana, umoya wakhe uqhubeke ulwela ukuthula, enza umngcwabo wendidana ngaphandle kwesenti. Ngangikhuluma naye i-hour ne-hour, eqinisekisa ukuthi konke kuhamba kuba sezingeni eliphezulu. Zolo lokhu ubonakale ekhaya ehamba nenkandla iphelele, ekhaya elethe iziphekwa. Angazi ngingabala ngithini. Uma singabancoma abantu abenza kahle umlando uyosehlulela, angiluphathi usizo nalo emphakathini. Ngabe abafundi nawo wonke amalungu omphakathi singabala inqwaba yamathuba omsebenzi anawo. Le nsizwa yakithi enkandla ungomunye owajabulela isinqumo sami sokuyeka izimpi zomculo. Bakubalula ukuthi bona njengabaseki balo mculo bayaluthanda ubumbano ezintweni abazixhasayo. Sizwe sika-Blue Nation ngifisa nazi ukuthi yindoda lena eyesekayo into enhle futhi ewusizo kuwona wonke umuntu. Mina nomndeni wami sesiwujoyinile umasingcwabisane wamaThole Funeral. Umasingcwabisane wamaThole Funeral ngenxa yeqiniso analo esizweni sonke. Kuningi akuluzayo ngokuzuzisa abantu bakithi. Anginamahloni okukusho ukugcwala umlomo ukuthi asimesekeni ngeqiniso ngoba uphinde abuyisele kithi, futhi abantu abanjengaye abandile kuleli zwe. Isho kanjalo-ke indaba laphayana-ke ebhalwe uKhuzani, umnumzane Mpungose, etusa amagalelo akababa uNala wamaThole Funerals, ukuthi yena usedlale indima enkulu empilweni yakhe ohambeni lwakhe nasey'ntweni ey'thize anokuzenza-ke noma eyayengaveli-ke ubaba uNala ukuthi yena kusize yena lapho, kodwa uyayidlala-ke indima. Sibonge kakhulu usizo lwakhe ngokuthi axhase akhulise-ke umculi kamaskandi, umculo kamaskandi osunomlando omude omuhle kusukela kobaba uShukela ngaleza y'khathi bekhuphuka nawo kufika kobaba uMahawukela, omahhotela Queens, obaba uMahlathini, isikhathi sobaba uHasheli Mhlophe, ubani oShwi noMtekhala, igenge le esikhona encane, naleza y'khathi zoMgqumeni noMtshengiseni. Ukhulile umaskandi ney'ntokazi ebenokuyibamba lapha iy'ngane zoma. Bakithi cha, usuka kude ngampela-ke umaskandi. Sibonge nje ukuthi yena akwenze lokho akubeka emahlombe akhe ukuthi-ke uzokwenza something ukuze lo mculo kamaskandi-ke uye phambili. Cha, bekuyilokho-ke nje-ke besifunda nje udaba laphana-ke ephejini likaKhuzani ekade ebekahle kakhulu-ke ngaye-ke ubaba uNala. Siyabonga ithuba, sesizodibana okuzayo sesizokhuluma-ke ngokunye-ke khona la kwindaba TV iyodibana okuzayo.